Idlamlenze Development Foundation present Blue Nation Festival 15 years celebration eCarnival City. Lokhu igqalaze njalo-ke le competition, le event lenhlanganisela ezokwenzeka nge-22 March eCarnival City kule nyanga sikuyona. Uzobe khona into encane thema kushawe ikhwelo wasaba into encane wasondela. Nehobosha unjoko le Qandla emshisahla. Nawe uzobe khona kulezi insuku unengoma ahamba nayo nomzukulu ethi uMamemeza. Uzobe memeza naye laphana eCarnival City ejabulisa ihlwele inkomo zabalandeli bazobe khona bezoxhasa uKhuzane lo mcimbi awenzayo ukubungaza iminyaka u15. Uzobe khona unjoko ehamba naye ke ubani umzukulu kule ngoma yabo ethi uMamemeza, kodwa lezinye bazoyiperforma ke ingoma. Navigator Cwenza nawe uzobe khona Navigator mfana wale Mpangeni uzobe khona. Isifundisa lesa kwaMaskandi ufundile umfana. Une education ne qualification enzima kabi. Navigator. Madoda ivula ndlela ezobe likhona Nkosi yamagcokama isicebi mfoka Dlamini. Madoda. Yagijima lensizwa bakithi. Silent Treatment album yakhe kamuva laphana enhle kakhulu yagijima isiyohlasa 2 million leyo ngoma lethi Silent Treatment. Kuhle kakhulu. Ulive uzobushawa lama ukuthi bazomdedela wenza live ngizoyizola ngizobhema nikholo. Madoda. Umzukulu ne-album yakhe nje ethi Healing enza kahle kakhulu online already namamiliyoni ayi-3. I'm sure izohlanganisa soon lika 4 noma selihlangene ifela kahlangani liyeza soon uzobenza lokho. Siyamkhumbula umzukulu ngengoma yakhe ethi Juba lapha emakhona no Share ngasehlala Nkosi ngengoma lapha egijima kakhulu ku Spotify yagcina sina more than 6 million streams lapha ku YouTube. Le ngoma isidlulile ku 9 million views. Umzukulu uzobe khona ezonandisa. Siyabonga kakhulu ukuthi bemlanda umzukulu ezojabulisa inkomo zabalandi bazobe khona. Iphathas umaphathe fika utuma kahle insizwa yasebenza naye uKhuzane ngaphansi kwe-IGP for 2 years. Siyaphuma lezi ziyayimela ukuze kwazi ukuthi na ikhule emculweni kaMaskandi endlela ikhula ngayo. Izobe ikhona ke eCarnival City, izobe izonandisa ngamanoni ayo. Abantu abayaziyo ukuthi lensizwa iyacula ke ijolile ngepenini ijolile bakithi. Ngeke ngudlalisa uzobhema ukholo. Lensizwa le yale Fryhead izobe ikhona naye. So ticket available online at copy ticket nanzi indawo zama transport koSoweto nabantu xhumana nabo koKagiso Jamestown koForce Loras Thembisa Alex Thokoza Val Josie Benoni. Yizo ke inhlelo ezenziwe ke lezi ukuthi abantu bazokwenza kanjani. Sizothi ukukhulisa kancane la yizo ke inamba lezi Soweto ohleka zimnike omaqiniso inamba zabo zonke lezo uyabathinta. Kagiso uMadlalisa noShende izinamba zabo lezi. Jamestown usibhakela eBenoni Mthwalo inamba zakhona lezi. eForce Loras oMphemba noThisha. uThembisa uXimba noMthambeka. Lapha ko-Alex oNkece noNhlahla. koThokoza oMtolo noDube. koVali uGwala noTata. kuJozi Ntelezi noSikhali Benoni Mthwalo. Yes, kuzobe kanjalo ke ingane zakwethu. So kume kanjalo kwamanje iyo iline up le ebikade ieditwa ku-edwa ke abantu bazobe khona ke eCarnival City nge-22 siyanda scheme 22 March bayanda uzoba ngakhulu abaculi uzobe kusindwe ngobethole uzobe kumnandi kudelile uzobe ngekho uzophuthela ngempela. Asazi ukuthi umuntu uzobe banjwe yini if akayithola opportunity. Uma efisa ukuya khona asikho ke isizathu ukuthi ungayi. Iline up seniyibonile MC bakhona
nabanye basamenyezelwa kusasele iy'nsuku ukuthi ena umcimbi ube khona. So kuzoba indumenzo ukuba ingqophamlando, abantu-ke bazobhema bekholwe. Ilokho nje engingabathembisa khona abantu ukuthi ena bazobhema bekholwe. Yibo-ke abaculi bonke laba ediwe abakube edwa kancane kancane kusanekushethwa-ke nabanye-ke ubona ukuthi bayatholakala yini. Bekuyilokho njengamanje engilethela khona. Ngiyabonga ithuba engiphelele nisale kahle.